Bikelele babukele emakhaya biyelela lapha sohlelo lethu umgwaza babukele emakhaya biyelela na ingwenya edla ezinye ingwenya babukele ke namhlanje la ngila ikuphi lapha focus Clearwood okay ngibhalele obafoke la wathi ucela ngimsize njengoba ke nisibona ke sila Clearwood sihamba ngalo udaba la mfowethu njani angiyaphila kanjani mfowethu khona hayi khona ngingachaza nje mfethu istory ukuthi hayi no letha la kubamba ikhulana yebo mfowethu inkinga yami mfowethu la ukhona umthiso odlale ngami la kumele uqale uzisho igama yabo nje yonke into yawo ndenike maseke sure bafethu ya mina mfowethu nginguChris mina mfowethu wami yesibona okay sekhophe emakhaya okay le clothing umsebenzi so inkinga yami mfowethu lana nginemoto la ngifelwe imoto yami baba khona umthiso sizongisiza ungilungisela imoto okay wafika wazebheka imoto shuthi wathi yena yamehlula ngoba esendeni ekude nayo uthanda ngathi ngayidonsa iye ngakuyena uzokwazi ube seduze ne material yakhe yonke lento equipment yakhe la understand lokho ayingabizi tow truck isadonsa imoto yaya ngakuyena aqala bathi imoto inkinga ecomputer kusaba baletori eningi qhubeke imoto yakabe right wathi ngitshela ukuthi yena ukuze imoto yami ibe right ucela imali njengo 6900 ukuze imoto ibe right yonke leba nazo zonke izinto efuna ukuyithenga amkhokhela 6900 cash esandleni ngamnikeza imali mjitha iproof yokuthi awukhipha lo 6000 iproof mfethu ya iproof yona ikhona efonini kodwa manje iproof elenzekile ifoni yami ilahlekile yayina yonke into leyo kodwa nginabo abantu bawufakaza bayibona lo nani wawuhamba nabo kwakhona uyilandele ekhaya kwakhona ngisho security okay manje ngamnikeza lo mali mfethu wahamba nayo kwaphela 2 months imoto ayilungi lokho ngitshela istory shoda ukuthi wathi mhlambe emuva kwa 3 months wasethi yena imoto isi right kodwa manje ishoda ukuthi sihambiswe labantu bazoyiplug umshinini bayisethe lento ethiwa idyno ukuthi bayireset bese iba right ngathi ngimbuza umfowethu wathi okay manje uzokwenza njani wathi ucela ukuthi mina ngiyithowishe futhi usuka lapha kwakhe yakulomjitha wedyno lokho futhi kwangikhosta umunye 550 rand ukuyidonsa ayidonsa imoto ngayisa kumnike emalini 6.9 ukuthi uzoyiqeda imoto yonke ngiyilande seyiduma so waphinde futhi wathi yena ufuna ukuthi idonse iyofaka emshinini wedyno so kumele 7 ngiyokhokhela 7.5 shuthi njalo ayidonse imoto yalaphana wafika lo mfethu wayixhuma emshinini wathi cha lento abayithenge bayifaka bona ayikho right so mshini wrong ngambiza lo mfethu wafika ngathi mfethu nangu uyasho lo bafuthi kanje wathi okay into izoyenza yena uphuthuma eThekwini kodwa lento le uzoyithatha ayiphindise la ethenge khona ukuze athole awuphelanga ngisho i-hour wangifonela sesendleni eThekwini wathi yena ukuthi manje mebala amakhosi ukuyoshintsha lapha le nto kuyafana ukuthi lo muntu lo umshini uthi angayilungisa yona le nto so kungcono ukuthi ayilungise lo nto uzongikhokhela sukela lapho kwaphela inyanga futhi yes4 ababuyeli mina lo ngimfollow mfethu manje kwenzakalani ngemoto hayi wasegcina ithi yena uzongirefundela imali yami yonke bese anginikeza imoto yami shuthi phela ngamanye amazwi kumehlulile lo okay ngathi kulungile wathi wozolanda imali ngoAugust lehlala before ngiyaxolisa futhi before sifike lapho ntambama selula umuntu semhlulile imoto lo umshini wathi yena ucela ukuthi sithathe imoto sibuye nayo ngoba anganaso space okuyigcina lo mfethu uhlala enodini ngihlala la sasihambisana kulezansi wasecela mfethu ucela uzoyipaka la ekhaya ngoba ukedusi ngathi okay izodonsa ubani wathi yena ngicela ukuyidonsa ngizokurefundela lo mali udonsa futhi aphila ngayidonsa ngo450 futhi kusuka lapha isonke kwabe imali yami le 450 futhi laphezulu okay futhi siya kumalini siya ku 8000 ilapha mase kunjalo lo mfethu lona ndoda imoto sehlele ebaleni kwenzakalani hayi mfethu ngizokubuyisela uthena ozomhla ka1 August uzokurefundela imali yakho ngathi okay ukalapha mina kuyangikhoza ngihamba nge-Uber 200 ukuya 200 Uber 400 mhla ka1 August ngamfonela abo 10 times abayibamba ifoni ngisendla ama message ayangena kwaphendula uyamazi la ihlala khona okay so mina vele bese ngibambe ngendlela ukuthi imali kade nginayo mina bengenamali ngaleso sikhathi nganginawo 200 impela ukuya kodwa manje ngaba lelo vele ukuthi njengoba ngamthola ucingweni ngizohamba ngale mali le ifike ngingamtholi lo muntu ngizobuya ngani ngoba awekho amatekisi lapha uthathi okay njengoba ngamthola ucingweni shuthi lo muntu vele akekho okanye angafuna ukukhuluma nami angikwazi ukuya ngoba angimthola ucingweni okay from mhla ka1 August ngiyamfonela every single day angazibambi incingo zami namhlanje ekseni ngiphuma khona fiki lapha ngirequestile futhi 200 kuya ngifika ekseni ngo7 nganoka vele umfazi wasoqala mangifika njalo ngisekhona seke safika ebusuku sanoka vele umfazi wathi yangasiza ngani kodwa umfazi naye ungenza isilima ngoba the
first day befika la ekhaya bazobona imoto kwakuyena umfazi nengane zakhe nalwa mjitsi bafika about 2 times behamba bonke kodwa namhlanje bese ngibuza ukuthi ngubani mina angangisiza ngani kodwa uyangibona ngathi wathi hayi mina usibani bani lana ngize ngemoto yami kanje wathi okay lo mfayeli lo mfethu uthi uJulie igama lakhe umlungu uJulie akekho uphume ekseni kakhulu uyattend icustomer wathi mina lokho ngicela umfonela wathi ngizozama ukumfonela kodwa lo muntu umene customer angazibambi ngeke kwasho njalo wamfonela impela yaringa yangabanje ifoni anginayo proof ukuthi bengekho phasi sacela inamba usibisela yona le number nginayo impela fonela yaringa ifoni akekho ngithi okay ngicela ukuchazela istory ngoba manje sikhona nezinto zami ezisele lapho kwasala ama battery awu2 imoto yami kade ngiyisa lapha bena ama number plate njengoba silande lapha yila ibuye ngena ama number plate ukuthi ama number plate ayenzani kuphi angazi kwasala ne computer box abayikhiphile ayikho le moto izinto ihambe nazo imoto ibuye singasenazo futhi kahle uyiqiyile imoto ngendlela ne plate lami mhlawumbe lenza ubugebengu la lekhona angazi ulikhiphile front and back so awucabanga ukuthi wenziwele ngemoto yakho obvious ilo okay hayi qhubeka mfethu manje ngithi kulo mfati okay ngicela ukuchazela ngoba wena ngisho uyangazi ngoba nifike twice lapha nizwa attend imoto nawo wawukhona ngicela ukuchazela istory mhlawumbe athi no ngicela ukustopha lapha angi-involve indaba zama customer lomjitsi mina ngivuke kuseni ngiyosebenza Monday to Friday indaba kunama customer angiyingeni noma ngihamba uyobiza amaphoyisa I don't care angihlangene nendaba yakhe wena kumele uzuthola kusho ba mfazi okay kumele uzuthola washo njalo njengoba ngisho hayi ngathi okay ayibulungile ngitshela umfowethu we-Uber futhi amkhokhela ngicela ngibeke endlini ukuthi lomjitsi ngithola yokuba ngibona ngizama nina bafuthu ukuthi ngingisize xakekile umjitsi sengihluphe kakhulu so yophela onyaka okay njengoba imoto sibona njengoba okay ngicela sambe siye emotweni asambe okay imoto le bafiyona yayiyona imoto okay ngicela ngivuleleke ungibonise ukuthi sondele mfethu usibukise okay computer box ayikuphi ihlala ngaphakathi uzokubonisa alright okay yini okwakukhona osekungekho manje yabona lento le yayintsha ngithenge entsha okay bayikhiphile bafake endala okay sibabuyise befake le ndala lentsha ayisekho okay ibattery akulona lami mina ngihambisa ama battery awuthi kade bafuna ibuye ine battery ungelona lami okay lawo wami alapha ngibona okay ufakazi ubona yabona le plate le number plate leli ngine proof mina efonini number plate lami bekuyileli lead okay leli balifaka just udidisa mina ngemuva alikho so ama plate amawuthu awekho okay yiyo number plate kodwa leli li wrong leli lami leli okay kusho ulikhiphile kahle ukhiphile plate lami okay bese kubila awala phethu icomputer box ehlala okay yeah ayikho okay yaphuma bayikhiphile okay bona bayikhiphile umbuza yena ngayi computer box uthi lapha kwake uyavuma ukuthi khona wagcina ethi futhi uzozibuyisa izinto zami ezozideliver la azange azibuyise bese kufika mina ngiyoyilandela mina izinto angimthola ukuthi akekho ungafika ngisho ebusuku ungafika ngisho ekseni unoka lapho uthi akekho uphumile mawufona akazibambe ingcingo zami okay 3 months manje ingcingo zami ayibhala ke mfethu sibuyele endlini ya manje mfethu ayinkinga mfethu nabantu bangihlupha mfethu akungqamba manga and ayikho into abangicele yona ngangayenzi mina angibakweleti imali abangifuna yona 6.9 ukuze imoto iphele ngibanikile njengoba enjalo umva kwaloko bangandisela amakhosi obangidonsa imoto aswela lapha ugcinene nokumfonela namhlanje ngimfonelile okay ngicela ukuthi simzamene efonini njengoba nami ngikhona nje ukuze yonke into iqonde ngicela ukuthi uqhubeka kancane awungahamba mfethu ayinkinga Uyini umlungu okay 084 imali okay 623 0 84 0 7855 7855
umuntu isigebengu kakhulu. Sigebengu kakhulu. Akayibambe ifoni. Sike sazama ufona ngenye ifoni omunye umngane wami. Akayibambi. Shuthi lo muntu incingo vele engazazi akazibambi. Wena ukumazi kwakho yena umaze kanjani? Mina ngirecommend umunye umfethu oyenze wiring. Ohlala. Ambiza uzongicheckela imoto, wayicheck imoto, wathi yena umshini wakhe shuthi umncane ukwazi ukuveza yonke into kumele ngabe iyabonakala. So ukhona umjithe emazi ezongirecommenda kuyena. Umlungu. Uheko. Lo mfethu lo umuntu omnyama straight. Bangirecommenda kulomlungu lo shuthi umuntu omazi angazibaza kanjani angazi. Ngabafonela bafika ke. Bazocheck imoto base becela ukuthi bayidonse yengabona. So uke wabuyela kuyena lo mfethu lo wamchazela ukuthi lo mlungu wenzani manje? Azange sabuyela kuyena. Ukephi yena lo mfethu lo? Lo mfethu workshop yakhe imama la eclaim ukuthi kodwa angasebenzi ngama weekend. Okay. Lo mlungu kuphi yena nendawo? Ula enotini. Awunankinga sigaya kuyena manje. Ukuya singaya so ngingazama indlela ukuthi ngirequest shothi siye khona. Ngoba le moto engihamba ngayo le iyenkampani ayivumeli ukuhamba endaweni ethi izinto kanjalo. Okay, ihamba la around. Wena uma ucabanga singamfica noma Kalapha anginayo show. Ungenza mhlambe sifike ekhona kuthi akekho. Njengoba kwenzeka siqaleni kuseni ngafika. Phela angineqiniso ukuthi kade engekho la muntu. Ngoba imoto akube ngiyibona ukuthi ipakile. Kodwa manje ngekwazi ukuthi mhlambe walanda noma uhamba ngenye imoto. Kodwa ufika uthiwa akekho ebe ekhona asasi. So ukuze siyekena mhlambe udinga ngathi sifuna ngathi singahamba ngaleso sikhathi siyasazi ukuthi wonke umuntu usuke ekhona mhlambe into kanjalo. njengalopho usuku mhlambe isikhathi kahle singazi ngayimisa kanjani lento bafethu. yazi Kodwa la muntu udinga itiming isikhathi sazi ukuthi wonke umuntu usuke ekhona. okay isonto ngiyacabanga ukuthi imost yo mechanic ngesonto basuke nje special njengoba kuumlungu nje ngiyacabanga ukuthi isonto usuke ekhona. No ayikho inkinga bafethu kodwa nakhona mhlambe ifuna ngathi itsada mhlambe singaba early sazi ukuthi Ekseni akakaphumi noma kube late kakhulu sazi ukuthi wonke umuntu usendlini. yazi senze njani mfethu senze into elula nje azivesane sivuke Monday ekseni ngo6 sihambe siyohlala egate la egate la ke sibone istory singamtsheli ukuthi akekho singafoni singenzi lutho sivesane nje sifike sihlale egate la simlini uzothi ephuma uzophumela kuthina sihlale phezulu kwakhe noma kuthiwa bazothi akekho kodwa mase simlindile ugcinene ngeke ahlale nje kuzoshonela lapha phakathi la kwa mesifika thina so masifika singqongqozi and igate ngiyalazi ufika sidlule futhi sohlala eceleni lapha ekhoneni kungacaci ukuthi siyeke yena mase kuba khona umuntu ozobe ngazi ukuthi nje lo eqhaza wathi waphuma emoto siyamisa kodwa size kwena iyona into engasiza le sifike kuseni ngo6 nomunye kumele simthole bekumele simthole yona le ndoda le yaxhumanisa naye awunayo inamba yayo ukuthi manje into la soyamoshakala khona ifoni yami yalahleka le ndala manje ilahlekela inda ayikho ngicela siphinde simzame futhi lo mlungu mhlambe kodwa njengoba ngikwazi kwakhe lo muntu lona kulula ngoba kumanje ubona ukuthi icala lami ngoba uyangibalekela waya ngazibambi incingo zami mangifika lapha nje uthi akekho iphi computer box yakho akekho yini angabe safuna ukuyibuyisa wayeyiqaqeleni emotweni computer box nama battery ami ngakuyena nama number plate ami ngakuyena imali yami ngakuyena imoto igrab ihleli ukubona ngikhokhela yonke imali kade ifuna imoto ayidumi kahlathi imoto isukela mfethu iswinga kuphela bengakwamukela ukuduma njengoba sibuya kuyena ayisaswingi ayisenzi lutho uthatha imali yami wayibulala mo wayicuyeza yazi nina mfethu mina ngizokutshela abele ngibana le advantage yokuthatha abantu abamnyama otherwise ngoba bazi ukuthi abantu abamnyama izinto eziningi abazazi kahle so manje imost abantu abamnyama if uthi umlungu uyasaba ukuthi umconfront noma uyasaba ukuthi uye kuyena ngoba usaba ukuthini uzoboshwa and into ingizwe kakhulu yabona ngekade ethi lo mfazi you can go to the police station I don't care
which means angithi la ihlala khona ipolice station somewhere around. So njalo ngithi ngifuna ukureport icala leyo ndawo uya kule police station lapha around yini. So ukuze ethi yena you can go to the police station, I don't care. Kusho khona ukuthi uyazi ukuthi ngisho ngaya amaphoyisa nebano line wonke. Ingakho mina ukhona umunye umuntu owaphuma nombono ukuthi mangihambe ngivule icala kathi yabo icala ngilingisize ngalutho. La bantu ba connected kakhulu namaphoyisa. Yeah. Ikisi ube ngithola abanye abantu ebengekho ku system amaphoyisa nesitaff bakwazi ukuthi bangenzele lento. Kodwa hayi ngendlela errong nakhona ngendlela esimthethweni kuphela. Kodwa amaphoyisa ngeke azangisize vele. Ingakho ethi you can go to the police station, I don't care. Yabona ukuthi bane backup police station. Ngoba uyazi ukuthi umthetho ufavor bona isikhathi esiningi. And for sure kuleyo police station bane backup ngoba phela mangifuna ukuvula icala eNodini kumele ngiye police station eNodini, angikwazi ukuthi police station le. So for sure bane backup. Ufika uyakhuluma lento okay so uyathenda into yakho iphele kanjani. No, lalela mfethu, into ekumele siyenze angazi ukuthi eNodini kukude kangakanani from manje. Mhlambe into engenzeka ukuthi sisuke la manje sihambe siye police station, sifike ngifike mina yimina engizofike ngibatshele. Yeah. And then ukuthi sizobe sesihamba nawe ke sesiyolanda into zakho kuyena. Imali yakho, computer box yakho, ama number plate akho, nama battery awu2 ke. Nama battery awu2. Yeah. Ayike. Baf. Futhi angazi ukuthi senze njani manje. Siyahamba police station noma ngayenza mina shothi okay. Awuthi ngiresearch ikhona lapha ukuthi angiyazi kahle ukuthi kuphi nendawo kodwa ilapha eNodini. Into engayenza mina okay noma ngizo organize noma khuleka senzeni kanje. Yeah. Asivukeni the time isivuke ekseni sodlula khona police station. Yes. Sibeke statement. Siqale state siyabatshela ukuthi size ngodabule kanje. Siyendawo ukuthi kanje. Siyendaweni ukuthi kanje. Lo muntu uyasibalekela 1 2 no 3 no 4. Yeah. So in essence ukuthi sibe la size la ngoba as understand ukuthi kwenzakalani ngoba ama plate emoto wawakhipha, i-computer box wawakhipha, and then asazi ukuthi njengoba akhipha ama plate emoto wenzani wasebenzisa ini. Igama lami liyasebenza lokho lenza izinto wrong kuzophika apha mina yabo. Uyabo le moto yami ihleli. Ayikho inkinga bafu. Ayikabo kakhulu bafu ngicela ngisize manje sengixaki kakhulu. Hayi ungasa.